Sanibonani khala maphupho makuthi umusha like habe sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ukuphupha amaselesele. Ngaphambi ngiqhubeke sifollowa usubscribe ku YouTube. Ababuzile ngizobahlanganisa ngoba impendulo iyodwa. Khona bathe ukuphupha amaselesele ngabe kusho ukuthini? Ukuphupha iminenke, amakaka, ukuphupha izibungu, ukuphupha umuntu ekudonisela, ukuphupha ubuka isithu sangasese, ukuphupha wenza ucansi. Konke lokhu kusuke kubika ukuthi ke khona ozama ukufaka isichitho. Kahle lamaphupho ahambisana nesichitho. Khona ama video ngafaka ku YouTube ngichaza kabanzi ngesichitho ukuthi sidalwa yini imbangela yaso singena kanjani umuntu futhi ungasikipha kanjani. Kanti ke ngakwazi nokudlulisela kumkhulu ozokusiza usikhiphe isichitho ukuthi ungicela inamba ku inbox ngikunike eksisize. Ngesale